Ngisuye-ke mina umuntu ovele ethathele empilweni yakhe mhlawumbe ngabe khona ubambisene naye. Ya ukhona umuntu engibambisene naye. Oh hayi ngabe ngithi ngiyambongisa inhlanhla naye. Manje ngeke ngikhona ukusho lokho yazi indaba ngenkhona. Indaba. Ingoba abanikazi benhlanhla bayibona inhlanhla. Ngiyabonga nje ukuthi udele isikhathi sakho weza kimi. Manje lo muntu lo naye uright ucotsekile ngayo yonke into. I can't wait to figure kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo sobawu 2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush. Tuesdays belong to Select Africa TV in partnership with The Next Chapter. Greetings and welcome to the show. Igama ngusine Gwanene. But of course I'm a VIP asemhlabeni angibizwa ngo-Andoma 2K or 2K naye and I'm out on 167 Florida Road ngizokwenza engidume ngazo which is to play matchmaker. Namhlanje kubhalelwe uKwanele uthi ucela ukuthi ngimsize athole ubusi abintombi yakhe. So I'm inviting you to be a part of their love story. Cela ukuthi ungilandele sobona ukuthi kuzoyenzakalani. And speaking of following, please also follow Select Africa TV on social media and subscribe to this awesome channel right here on YouTube. Click the notification bar so that you will not miss an episode every Tuesday. And also remember to follow Next Chapter Restaurant on all social media platforms. Nami khona kulenza kuxhumana ku-Andama 2000. Nangilandele sobona and please do not skip our ads. Sabona igama lami ngokwanele ngibize ubusi la ngoba ngifisa sikhulume naye sakhe into yaphambili ubuhlobo ngifisa ukuzokhuluma naye ngimchazele ngendlela engizizwa ngayo kube kuye ukuthi lento uyithatha kanjani. Ubusi yena lo singaye uthi ufuna nakho ukuhlobo umuntu omaziyo umazi kangakanani nijwayelelele kuphi noma ngingakamazi kakhulu kodwa sithe ukuhlangana emasontweni siyaxhumana nje ngoba social network sengimjwayele izinto athanda sengiyazazi yini. Okay, so nisonta kuphi? SiseNazaretha. All right. So manje ngoba uthi niyaxhumana ku social media uWhatsApp lo WhatsApp no Facebook. Okay. Ekukhulumeni kwenu bungakaze nje umvezele nakancane ukuthi mhlambe iqhu ukuthi uyayishaya kaye. Cha hayi bengingakaze ngimvezele umuntu engimhloniphayo manje bengifisa ukuthi ngimvezele maye khona ngimvezele face to face hayi emafoni ngoba uzobona engathi ngumuntu ongamhloniphi. Angisabawela ukuthi bonke abantu besilisa befana abahloniphike thina ngikutshele basitshela ku Facebook belele ebheke phezulu namadolo esofeni ekutshela ukuthi ufuna ubintombi yakhe but akikho there wazona inhlanhla ubusi uthandani ngaye inhlanhla enkulu mangaba specific ukuthi ngithandani ngaye kushuthi lento engizobe ngiyithanda mhla yaphela liyophela uthando enginalo ngaye. Okay, so ufisa ukuthi nibe nobudlelwane obunjani sengisho ngezinga lokuba serious ubheke into enjani kuyena? Lokho ngingakubeka ngegama elilodwa engikufisayo nje kuye ukuthi naye igcine esebenzisa isibongo esifana nesami. Okusuthi njengoba uthi namaNazaretha shuthi ngoJanuary ziyakhala ziyawushaya. Vala umkhukhu. Vale. Okay, angisafuni ke simo sesikhathi sengifuna sobona ubuso su ready. Ngiready siswami. Awunamahloni awunavala. Anginavala. Alright, Mbukeli, this is Select Africa TV. Sila Next Chapter about to start the next chapter. Ngiyamlanda manje ubusi ngifuna ukumletha la ngibona ukuthi siyavalela lo mkhukhu or kanjani wena ungayindawo. Nginobusisiwe, obusisiwe, the blessed one and nawe ke kushuthi ubusisiwe ngoba ubuka mina nobusisiwe. Uyaphila sis? Ngiyaphila njani sis? Right, I love your dress and unwaka mnandi bandla. Ngiyabonga sis. Igama lami ngusine, ngisebenza ngecompany kuthiwa Select Africa TV. Into eyenza ukuthi ngikufonele ngicela ukuthi uze la ukuthi khona umuntu othanda ukuthi akhulume nawe. Igama le show is I have a crush on you. So ngiyacabanga ukuthi usuyayibonela nawe ukuthi why ula. But angeke ngikwazi ukutshela ukuthi ubani othe cela ukuthi uze la. Ne uzombona because ukhona uzoyixoxela istory sakhe. Angifuni kube ngazathi sengiyamkhulumela ke manje angifuni ukugaxela but uzombona bengisafuna nje ukucheck ukuthi uzizwa unjani uright singaqhubeka nje. Hayi nge-right singaqhubeka. Awunayinkinga. Anginayo. Mekuwumuntu wesimame ozayo khona inkinga ozoba nayo? No,
awunayo inkinga. engeza sikhulume. Do you date abantu besifazane? No. You wouldn't try. Cha. Okay. Owesilisa kodwa yena lo mfunayo. Yeah, what's this about? Hey, sakhuzwa ngabafana kodwa boys delicious. Ukhona vele onayo hlekisana naye? Yeah, ukhona. So mayibona lento akazukuphatheka kabi. Cha. Okay. Siyaxolisa bafo, ubengazi la ukuthi yabo sengenzela ukuthi singahambi collect ama enemies isidingo singekho. Okay, so what do you usually look for kumuntu esilisa? Type yakho kuba umuntu onjani? Type yami ngifuna kube umuntu nje abe fit Emzimbeni. la emzimbeni. Okay. My fit nje kuphela awunandaba nento eningi. Futhi abe mnyama yabo. Or ama yellow bona wathandisisa. And then ngokwe personality? Ufuna umuntu onjani nje ngokomoya yakhe nje? Abe nomoya nje ophansi engaphansi. Okay. No, it's fine. Uzombona lo ozile ukuthi ufit noma uyelo bone noma uqinile noma ushayi. Bengizibuzela nje ngifuna ukucheck ukuthi ume kanjani. But are you ready to see this guy? This girl? This guy or this girl? I get it. Already. Yes. Ngicela ukuyintombazana ongayiphoqa. Ngeke ngimphoxe simkhuluma nje kahle Understand this. Okay, cool. We are about to see this girl/this guy. I don't know, man. Stick around to find out whomst is this person Osletela. This is I Have a Crush on You and you are watching Select Africa TV. Ngihlawadela ukubona aphinde kone futhi. Unjani kodwa ntokazi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ake ngiqale ngibonge nje ukuthi udela izinto obungazenza. Wakhona ukuthi uze mawubizwa ukuzohlangana nami sisi. Uright kodwa empilweni? Hayi ngiyaphila ngezwe kwena. Hayi ngiright nami. Ngigcine ngalezi yakhathi nje ungiphendula ku social media. Usuke watshela kodwa ukuthi umuhle kanjani osukwini? Bebengakaze bengitshela. Yazi ukube igama elichaza into engaphezulu kobuhle ngiyalazi, ngabe ngikubiza ngalo. Manje lona engingalazi. Ngenkathi ngiqala ukubona ngathatheka kakhulu. Angisuyeke mina umuntu ovele ethatheke. Empilweni yakhe mhlawumbe ngabe khona ubamsene naye. Yeah, ukhona umuntu engibambisene naye. Oh, hayi. Ngabe ngithi ngiyambongisa inhlanhla naye. Manje ngeke ngikhona ukusho lokho, yazi indaba ngeke ngikhona. Indaba. Ingoba abanikazi benhlanhla bayibona inhlanhla. Ngiyabonga nje ukuthi udela isikhathi sakho weza kimi. Manje lo muntu lo naye uright uqinisekile ngayo yonke into. Yeah, kakhulu. Yazi khona ngifisa ukwazi ukuthi uthanda abafana abanjani mhlawumbe. Umuntu nje ufisa abe yipi inhlobo ongathi mhlawumbe umnika ithuba ubona nekusasa kuye. Umuntu nje alright abe nenhliziyo enhle ahlonipheke. Noma ukuzela. Kuloko kufisa kimi awukakuboni. Hayi ngeke ngisho ukuthi angakuboni ngoba angakakwazi kancane. Izenzo zami bezingakakhombisi lutho kodwa. Hayi cha. Ngizwa kahle ntombi. Ngizwa kahle. Kodwa mina benginesifiso sokuthi sinawe sakhe into yaphambili. Yabona ngoba sisazana. Ukwazana kwethu akubanga ilona iphutha lelo. Futhi lo khona angisho ukuthi ngizonihlukanisa naye. Mina kubili nje ngidinga kuwe kuphela. Ngidinga inhlonipho nokuthenjwa okunye sekuyozakheke. Kuzo zonke izinto ongazenza ngakuhlula nje okwenza ukubili. Ukuhlonipha nokuthemba. Imali ngicela ukubuza wena unayo yena umuntu? Benginaye umuntu ngingakakwazi wena. Kodwa ngalila ngingakubona ngalo. Ngakhetha ukuthi ngimqhelise lo muntu engeze ukuba isiphazamiso phakathi kwami nawe. Bamqhelisa kanjani ungakakhulumi? Bengenzela ukuthi mase ngikhuluma nawe ngifikise ingekho into engiphazamisayo emaceleni. Cha phela kwakumele uqale ubone ukuthi mina nginakho yini lokho kwenhlonipho nokuthemba. Yabo. Ongenakho uzokufunda nami ngendlela. Futhi ke kukuwe ukuthi ungamngela nginje noma uyangishintsha kulezo mpawu lezo zokubona singalungile. Ungenze ngibe ilento leyo ifisayo. Mina ukushintsha ngishintshele wena akusinto engangihlula le.
Manje ngicela ukubuza njengoba ungibizele la mekuthiwa mhlawumbe lento oyishoyo ngiyayivuma, ngabe lento le uyimisela ukuthi yephi? Lento ngiyimisele ukuthi izifike emphelandaba wabantu abasuke bebambisene ngobudlelwane. Ngifisa lento le ukuthi izifike emshadweni. Cela ukubuza nje, nina lo muntu lo nesikhathi esingana nibambisene? Sina 2 years. Na 2 years. Kodwa akacabanga nokufaka i-ring akhombisa ukuthi uthathiwe. Kahle ke bhuti, konke kunesikhathi sakho. U2 years vele uthatha i-ring uyifake. Awuvela uthatha i-ring uyifake. Kodwa ngabe sekukhona uma akasewenzile kuloyo 2 years loyo. Ukube umuntu omisele. Yabona mina mawunganginikeza mhlambe amavikana noma amathathu, khona engingakwenza ngihlonipha abazali bakho, ngibakhombisa ukuthi bakhulisa inkosazane leyo yiyona. Yabona lento osukutshela ukuthi uyiyo, mawuphuma ubuke esibukweni uyiyo ngempela. Kwaze kwashesha ke bhuti ne divorce masiqhuma semthani ngoba sobe singakakazani kathu. I-divorce kuya ngokuthi umuntu loyo sukunaye umcabangelani. Kukhona umuntu obona ikusasa kuwe kube kuseyinamhlanje, oyothi noma wenza amaphutha ewabekezelele. Mina amaphutha akho ngiyawabekezelela wonke, futhi sengike ngathi ukubuza ngawe kwabangakini engeke ngikhone ukuthi ngibadalule. Bangitshela ezinye zezinto ezinye angizithandi, kodwa ngoba ngimisele ngawe ngizocela ukuthi noma ngingathandi sikhulume ngazo sidlule. Ngikuthanda namaphutha akho. Ngiyakuzwa ukuthi uthini, kodwa bese ngichazile ngakutshela ngathi kunomuntu futhi engimthanda futhi. Bengikulindele ukuthi uthi nomuntu. Ngeke ungitshele ukuthi umuhle kangaka awunamuntu. Bekuyobe mhlambe khona okwrong ngawe noma mhlambe bayazama uku-approacha uyabachomela. No. Ngeke futhi ngize ngikwazi because umuntu wami ngiyamthanda. Uyamthanda. Ngicabanga ukuthi eqaleni kwenkulumo ngeke ngakubekela ngathi angizili ukuzonihlukanisa naye. Kodwa nami ngiyafisa ukuthi sibe nalento le. Sicheck ukuthi thina nawe singaphelelaphi. Ngabe ngilibeka mbaba ngithi ngiyakuthanda. Manje inkinga sebekhona abake bafika bathi bayakuthanda. Ekugcineni kwalokho futhi baphula ithembiso zabo. Manje ngingangcono mangathi ngisifuba sakhiwe ngawo. Inkinga ke futhi usho kahle muthi awuzili ukuzosihlukanisa yabo. Inkinga ngeke ngikwazi ngibe namadoda awu2. Angikhuliswanga kanjalo because mengikunikeza i2 sekuchaza enye into ngami mase nibabili. Kanti ku right elungile yedwa. Until kuze kufike ngisho isikhathi. Eyedwa. Kuhlukene ngokuthi awufuni ukuba namadoda awu2. Kuhlukene indoda nomuntu wesilisa. Lesikhathi leso omnikeze sona u2 years bekumele akukhombise ubudoda bakhe ngokuthi enze okuthize kuwena. Kodwa ngoba akakwenzanga ku2 years wonke usewumuntu wesilisa leyo muntu loyo. Awu sefikile ke amadoda manje icela usalo siwanikeza ithuba nesikhathi. Lalela bhuti wami, ngisho noma ngingathatha u25 years ukuthi angikhombise ukuthi umuntu wesilisa, kodwa nje ngihlele ezinto ukuthi ngiyamthanda umuntu wami. Angikuphikisi futhi lokho into enhle ukuthi umthanda umuntu wakho. Cela ukubuza esitolo ungafika udle bese ukhokhe egcineni usudlile. Ngafika ngisho. Yabona mase usudlile akube kusabalula ukuthi ukhokhe ngoba ubusukufuna ubusukutholile. Wena isiphi lesiqiniseke esingaka nethemba onesho yakho ukuthi usazophinde ekhokhe lo muntu lo njengoba esehluleke ukukhokha u2 years. Ehluleke ukubhala incwadi ukuthi ayisebonile nokuza ke ekhaya sekwafika mhlawumbe ezobuza abazali ukuthi badlile esitsheni esingakanani. Emabo bhuti, mina ngiyakholelwa ukuthi yonke into inesikhathi sayo. Inesikhathi sayo. Kokwenzeka mase kufanele kwenzeke noma ngathiwa kuthatha iminyaka emingakanani. Yonto leyo akuyona inkinga leyo. But you are running out of time, yena u run out of patience. Yabona leyo nto leyo. Ukhona umuntu ongafisela into enhle. Akekho umuntu ongayifisela. Manje wena yindaba ungakuboni lokufika kwami ukuthi ingoba ngayifundisa ukulinda nokubekezela kunendlela yaphambili. Yabona ke lokulinda nokubekezela seyifikile ke iqhamo zalento obuyilindile sifike nami futhi. Ngicela nje ungipha amasonto amabili ubone ukuthi akukho into engabe sengikwenzile ekhaya mhlanje. Lutho bhuti wami.
bayasho nabelungu bethi easy come easy go ngeke uzibulungu. Easy come easy go. So angikwazi ukuxhamazela, kumele ngithathe izinqumo eziphusile. Yabona njengoba nomuntu wami si right, sijabule, siphathene kahle. Akumele ngenze into engizoyisola ngayo uma sengiyacabanga ukuthi ish yazi ukube ngabekezela ngamnikeza ithuba. Angifuni ukuyisola ekugcineni yabo. Umuntu wamfethu ngiyamthanda, nawe ngikukhonzile ngwasi ke sathi ukubonana yabo. Ngakukhonza na futhi ngifisela izinto ezinhle. And ibhuti wami ungaphatheki kabi ngoba ngikuphoxa, uzomthola lo muntu lo omdingayo, omthandayo, lo wena odalelwe nami ngidalelwe lo engidalelwe. Ngiyakuzwa sisi ukuthi uthi ngizomthola. Manje inkinga ukuthi wena sengitholile. Mangathiwa nalomuntu kuyenzeka seniyahlukana, ungabe usunginika ithuba lapho? Cha phela impilo iyaqhubeka, mhlawumbe nawe uyokusumtholile wakho. Mina ngeke ngize ngimthole ngoba ngakhipho khona ngoba bengimisele ngawo. Ngithi mina makwenzeka mhlukana ungakhona ukuthi ufake mina lapho. Ungasena muntu. Cha bhuti wami inkinga. Yabo. Ngithi mina senihlukene naye. Sehlukene. Awusena muntu. Sengiyafika mina njengoba ngi-approacha kanje uzokhona ukuthi ungifake lapho. Lutho sithando sami. Yini ezovimba? Yingoba ngeke nje ngize ngikwazi ukuhlatshwa amathambo esilendi impilo yami yona. Lalela-ke kukhona ukuthi umuntu abe yisilenda. Kodwa mase senomuntu omnakekelayo bese sebeyashintsha ubulenda bakhe. Yazi ngoba ngiyisilenda kanje ukuthi angakamtholi ofana nawe. Ozongenza ngibe yilento ayifunayo. Hayi ukuthi mengikubuka nje insizwa. Ungayithathi kabi lento. Mengikubuka kuleke inkaba izoni. Kungaze kuphela impupho ekhabetheni. Ngithi ngizama ukwenza ukuthi unone umkhabe. Yabo umzimba wakho ubukeka nje ungayona lenhlobo esheshe iphuma umkhaba kalula. Ngavele kuthiwa ngiyafuleleza. Ingoba ngakamtholi. Ozonginakekela, ozoshiya umuzi wakithi. Ushunqa uvuliwe. Yabona nje into esangistressa kumanje ukuthi ikhala kithi alivukile. Kodwa mhla kwafika wena, leso stress lesa siseko. Yabona umzimba suya la ekumele uye khona, la ofisa khona. Hayi bhuti wami ngeke kubuke. La manje ngisanqaba. Namanje usanqaba. Ngisamile nje othandeni lami. Ikhona into engingayenza ukuthi mhlawumbe ugcine ushintshe isinqumo. Angiboni. Awuboni. Angiboni. Ngisho noma ungabeka imiliyoni la phansi ngishintshe umqondo. Uthe ngisho nihlukana ngeke uzokhona ukungivumela. Kushuthi ngilento le ongafisi mhlawumbe ukuthi wakhe nabudlelwane. Manihlukana naye ukhona kodwa osengamfaka phakathi kwakho empilweni yakho. Cha. Yazi ngobani? Ingobani? Ingoba engqondweni yami ngibekile ukuthi ngoke ngihlukane naye. Isikhala sokuphoxeka bengakashiya. So lo muntu ngimthanda ngendlela yokuthi eyokuhlukana ngiyibukela le njengentaba yase Dubai. Uyeke uzwe ukuthi uye kubona othandweni ukuthi anithandani ngothando olilinganayo. Othandweni leni ubani uthanda omunye kakhulu? Noma ngathiwa imini othanda yena kakhulu, inkinga ngiyiboni. Ngofela khona njengokuzana. Uwena othanda yena kakhulu. Noma athi imini othanda yena kakhulu. Okay, kodwa ukuthi uwena othanda yena kakhulu. Ya noma singayibeka kanjalo. Yena uthanda bani? Ngoba naye khona laba umthanda kakhulu. Noma ngane izintombi eziwu25, ayikho into ezoshintsha umuntu. Ubona ukuhlonipha lokho ukuthi omunye umuntu ehambe nabantu abanye emaceleni. Inkinga phela mina ngikaze ngimbambe noma ngimthole esephutheni engikushoyo kuwena. Ngisho noma ngathiwa bakhona abantu ngiyohlala beze bedilike. Uyazi na ukuthi umqashi mase kuyaba umsebenzi lokuphela kancane idilisi. Ngosana. Mabengadiliki nawo benalenkano nayo yomisa kanjani? Nawo diliki. Phela kukhona isigaba esikhulu sokuthi mhlambe egcine ekhetha bona over wena. Uyomisa kanjani kulolu daba lo? Ngotshela phela inhliziyo yami ukuthi ixole ngaleso sikhathi mase kufika isikhathi because izimo ezenzakalayo sibhekana nazo isikhathi mase sifikile. Bese uba nobuhlungu ngaphakathi utshele ngathi abafana bayafana. Uyazi ukuthi umuntu okuthanda ngokweqiniso ufika kanye empilweni njengoba sengifikile akasekho omunye sayophinda afike. Phela bhuti wami ayikho into engapheli noma engadluli enhlizweni. Lobo buhlungu lobo buyongibamba ngaleso sikhathi kodwa bogcina budlulile.
budlulile. Yeah. Yini uzofisele ukuthi uzofike kulobo buhlungu lokho? Yingoba ngimbona njengomuntu ongazwisi ubuhlungu. Awumboni njengomuntu ongazwisi ubuhlungu. Ukuhlala u2 years engenzi lutho, awuboni ukuzwisa ubuhlungu lokho? Okwamanje bengingakaboni because mesikhuluma ikhona ithembiso and nami ngiyakholelwa ezithembisweni zami. Okay, abazali bayamazi noma bengakafika isigaba sokuba mhlambe bemazi. Bayamazi ngegama lesibona kodwa isigaba besingakho. Manje uma ngingathumela umalume mina besheshe befike uqala benze lento emhlulayo, ungamisa kanjani kuleso sigaba leso? Ngoba abazali angikholela ukuthi abamfisela umntwana wabo kuhle. Inkinga phela ngeke wenze into esingavumelana ngayo. Kodwa abazali ngikholela ukuthi umntwana bamfisela into enhle. Ya phela vele abazali nabo komele phela bekhulume because ngeke uziwenze into esingavumelana ngayo. Ngoba lokho kobe kuchaza ukuthi akusaganiswa mina, sekuganiswa bona abazali. Futhi ngabe beyiganela bona ngokwabo. Mina umuntu oyofika ekhaya umuntu esiyobe sivumelene naye sakhuluma sahlala phansi washo ukuthi hayike manje ngiyabathumela omalume. Kodwa ngalezi izikhathi zaphambilini bekwenzeka lokho kuganiselwana. Umkhonyana nje maye namandla bengavinjwa lapho. Futhi leyo nto leyo bisebenza. Nawe uyasho phela bhuti wami ngezikhathi zakudala. Manje siphila kwi-new generation. Izinto ziyashintsha. Manje wonke umuntu une-choice yokuyikhethela. Uyayikhethela manje ukuthi ufunani, ufuna banga siphi isikhathi. Manje ngicela ukubuza ukuthi ngingahlala enethembini. Ngeke ngize ngisho ukuthi ihlala ethembeni bhuti wami. Ungenza wena ozokutshelwa inhliziyo yakho nengqondo yakho because angifuni ukumnikeza ithemba mhlawumbe lingekho. Yabo uzugcina usuyisolo ukuthi yazi le ntombazane eyangibeke ethembeni ngifuna wenze okusuka ngaphakathi kuwena ukuthi uyahlala ethembeni. Kodwa mina ngikholelwa kukona bhuti wami. Yabona ungangalahla ithemba yabo. Kodwa into oyifunayo uyayilwela. Yabo. Yilokho nje engakutshela bona. Kodwa nje mina ngimuntu njengoba ngikutshelile ngiyile futhi lapho futhi isinqumo sami sithini. Yazi ukube umuntu wakho uneqiniso ngabe wakukhulula mhlambe wathi makukhona osemisele ngokwenza okulungile kuwe nabakini. Ubomkhulula lowo muntu lo bengakaze efike lapho. Bengakaze nje. Uyabona kodwa ukuthi ngaye lethembo onalo lo hamba lamba linciphe. Kulungile bhuti wami elihamba liyinciphele lona. Kunokuthi lincishiswe wena. Right menze phela lo liphelele lo lithemba kusuke kumina phakathi kunokuthi kusuke kuwe. Ngicela ukubamba ikhandlela. Ngiworried ngibona iphuza nithintile sengithi angizobheka ukuthi kungani ngayifuzile iphuzo zala ekhaya. Ngoba nobabili esakhosiwe sike sanephepha. Uyazi milkshake izubu ice cream. Kwenze njani kanti yini lengake nixoxa yenza ukuthi ngomi. Shuthi awunozela no man la uphuza iphepha ke manje ufaka lo noqobolwane lokhuzaneni. Seyini uyakustressa yini udadewethu? Hey, Nakho usuphuza iphepha. akwenzeki ngendlela ebengifisa nebengithemba nebengicabanga ngayo futhi. That's why bekumele manikhuluma uhlala uphinde udonsa amandla la kwi-lime, uhlala uphinde ushaya strawberry. Utheni kanti kuyena? Sisibuza. Hayi angishongo lutho ukuthi angishongo lutho kutheni kodwa ngimtshelile ukuthi ngeke sikwazi kwakho ubudlelwano because nami ngingumuntu engimthandayo and umuntu wami bengakaze angenzele izinto engingayiboni kahle. Ungayiboni kahle. Sekuyimina ngithanda indaba ke nje la. Angazi uzoyiminda yini question yami. Angikho sure ukuthi i-relationship eninayo i-deep kangakanani in terms of ukuthi nabangani noma niyaxoxa nje because ngifuna ukwazi ngicurious ukuthi since unomuntu wakho yini yakwenza ukuthi mhlambe ungamind ukuthi umnikeze inamba ubafo if uyazazi futhi nawe ukuthi awumbhekile ngaleyo ndlela leyo. Mhlawumbe nike nasebenza ndawonye and benidinga ukuthi nixoxisane kwaThapha. No siswami ubhuti siyazwana naye besijwayelene esontweni
and ukumnikeza inamba khona ukuthi ngijoyelane nomuntu mhlambe nixoxe ngezinto ezithile ngamnikeza inamba because vele mina nomuntu wami siyathembana because siyashintshana nangamafoni ayibukele so ayikho into ebeyinkinga ngalonje because ngiyazi ukuthi umuntu wami ngiyamthemba and ngiyamthemba. Ngiyazibuzela because usually abantu mabethanda into serious abafuni nangenamba but it's okay angisho phela mhlawumbe ku wrong I'm just asking ngoba abantu abenzi ngendlela efanayo. Cela ukubuza sisi mawunginika inamba mawunike umfana inamba usukulindeleni mhlamba usukulindela ukuthi nikhulume nakho ibhonda ngithi ikupho kunye usukulindele mawuthatha nje isinqumo sokuthi ngimnika inamba ucela inamba ngimnika inamba usukulindele ukuthi uzofunani manje yangisola indlela ngokunika inamba Angikwazi nje ukuxabanisa kancane ngiyazibuzela cause nami kanjalo that's why ngithi abantu mabe relationship usually abafuni ngisho ukukhipha inamba yabo but ngiyazi ukuthi mina angiwena and indlela engenza ngayo angeke ifane indlela owenza ngayo wena so that's why ngithe angeke ngisho ukuthi wrong for ukuthi umnikile but ngiyabuza because nami mengikunika inamba kusuke ngikunika ngoba ngine expectation ukuthi khona into ozovela phakathi kwami nawe usungayihlulekela wena ke njengejongo yabo and ngiyazi ukuthi bakhona nabanye abenza kanjalo but also ngeze ukuthi wena wenza ngendlela yakho engafani neyami so that's why kade ngibuza but I think ukuthi indlela yami nendlela yakhe iyafana but eyakhe ihlukile but akusho ukuthi kuhona yabo so that's why bengibuza ukuthi angazi relationship yenu ukuthi ideep kangakanani mhlawumbe umnikela ukuthi nikhuluma ngezinto zesonto kumele nihlangane for yabo ukuthi nihlangane esontweni so inamba ibalekile because abayithintile iphuzu ngidinwe ibhasha ngoba on their behalf angibazi ukuthi abaphuzikana ama milkshakes sekwafika ukudla how okay anyways as I was saying ukuthi mhlawumbe ngakho naye ube netshisekelo noma ube nethemba lokuthi manize la mhlawumbe uzomnika lento ayifunayo ukuze ubone ukuthi awumumnika inamba ku-obvious ukuthi step esilandelayo yabo isiphi so I think angithi umqondo wakho bulapho ya umqondo wami bulele lapho futhi bengicabanga ukuthi nezenzo zami ebengike ngizenze kuye bezimkhanyisela ukuthi mina naye ngifisa siphi ngelinye lamalanga so since ngasahamba ngendlela ofisa ngayo nenamba yakhe ucabanga ukuthi ukusukela la kuzokwenzakalani kini nanobudlelwane efinabo hayi ubudlelwane boqhubeka ithemba ngililahlile ngoba phela kuyashiwo kuthiwa akunasoka ladla kahle imbangi ekhaya champagne ay busi mfethu ahlanzela abangena amabhodi you understand ahlanzela abangena ngisho itofu ke ngoba uthi nomuntu ekhona umunye kufuna high and low njengamathuba omsebenzi abanye abafuna umuntu you understand ukuthi abanye akunamuntu ombhekeka lo ndlela so since ke wena busi usuthe ngeke uthi ke umnike ithuba nomuthi usazocabanga bafuya kodwa nawo sazami nokucisha ama-points umbathi sijacket uyambona uyashona lo muntu masiphuma la ngiyomthengela ijezi ngikhombisa ukuba romantic ke okwamanje awunandaba nokuthi waqhaqhazela hayi izoba strong okwamanje uthi kuzokwehla kodwa ukudla uzokwazi ukuthi udle kodwa hayi ngizozama kuyabanda ne ngiyabanda. okay so bengisabuza ukuthi now what's going to happen next what's the next chapter from here ngiyaqhubeka naxoxa WhatsApp noma angisakhulumi noma uzomnikela enye ithuba like kuzowenzakalani Hayi singaxoxa ngoba ixabene sekukuyena ukuthi ngoba yena inhloso yakhe ngiyama ifana ukuthi uyaqhubeka uyangikhulumisa noma uyama okay uzoqhubeka umkhulumisa soqhubeka sikhulume naye ingxoxo yethu ayikakapheleli la ngafundiswa zonke izinto kodwa angifundiswanga ukuthi ngamukele ukuhluleka umsubo kavele ngasisela nolala ngicela ukuthi nginishiye enjoy ukudla kwala ekhaya next chapter ngibonge kakhulu isikhathi sakho ukuthi ufikile wazomlalela ubungazi nokuthi sikubizeleni ke yabo so the fact that ukwazile ukuthi uyeke konke okade ungakwenza weza like yangijabulisa kakhulu lokho ngiyabonga and then kwanele siyabonga ukuthi usithembile ngiyaxolisa ukuthi akhamba ngendlela yakho base ngiyakuthemba ke ngibona indlela oyithemba ngayo nawe nokuthi uthi awuzu give up ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga ngizokulungele but okwamanje ngicela nje ukubonga ukuthi uthembe iSelect Africa TV ukuthi singakwenzeli into efana nale ngiyabonga kakhulu siswana alright siyabonga ke
Cela manidla-ke nithatha ama-notes, ngizofuna ukuthola i-feedback ekugcineni ukuthi ukudla kwala ekhaya ngikuze ngathi kunjani ukuze sizokwazi ukumema abanye abantu abasemakhaya ukuthi beze la next chapter bezoqale yabo nabo i-chapter when it comes to food. Ithi yami namhlanje ayihambanga kahle ngoba kwenzekanga ebengifisa nebengilindele. Date yami yanamhlanje ihambe kahle. Engayithandanga ngedate ukuthi ubusi ugcine engavumelananga ngami nesicelo sami. Into engiyithande kakhulu ukudla. Engikuthandile ngedate ukuthi lento ebingihlupha sengikhonile ukuthi ngimtshele sengikhululekile emoyeni. Into engayithandanga ngedate ukuthi ukwanele angibize la ebazi ukuthi ngiyomuntu. Engingathanda ukisho kubusi ukuthi ngibafisela inhlanhla kodwa kubona futhi angigive upile kuyena. Into engathanda ukisho kwanele ukuthi engaphatheki kabi impilo iyaqhubeka uzomthola umuntu adalelene naye. Hayi indoda yabusi ayihlezi yazi ukuthi kunembanga eceleni engeneme kahle ngesinqumo esithathe ubusi namhla kodwa ngiyambongela umfowethu. Into engathanda ukisho kumuntu wami mayiselukile ukuthi ngiyamthanda kakhulu. Hayi ngithanda ukubonga kakhulu kwithimba lase next chapter siphatheke kahle kakhulu. Into engathanda ukisho kwithimi yase next chapter yenza umsebenzi omuhle ayiqhubeke ipheka kamnandi. Kuhle yonke into yakhe nje kuhle. Hayi ukudla beku-right kakhulu ukudla kwase next chapter kusigculisile ngendlela ebisifisa ngayo. Hey, what angithi nje? Woo! Sorry. Woo! Emi bye. Akaba kahle ke mfowethu kwanele but hopefully kuzohamba kahle for wena when you finally decide to write to us on the show. Please do use the details down below on the screen. Usitshela ukuthi balokufunayo ukuchaza ngoba enze njani umshele amakhona details zakhe zokwazi ukuthi ukhulele naye. On your behalf, invite you to enter honestly. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You with myself, your girl, your host that does the most, just like a stack of toast because I live on a coast, but of course, I'm a very presentable local because of I am coming to you from the Next Chapter restaurant on 167 Florida Road. Please come through for some good food, great vibes. There's our parts like Kaya, but I'm a very shower like Kaya, Puna plate like Kaya, Puno figure like Kaya, Puno swallow like Kaya, Puna good vibes, you're the Kaya, you're so tired. Taller like Kaya, Next Chapter. Please follow Next Chapter on social media platforms and remember to do the same for the Africa TV as well. Subscribe to this awesome channel and I will see you again next week Tuesday. When I do best of my let me laugh and